Ungasola lesiphambane sakho nawe. Asinto yesonto lena, into umuntu othandiweyo ngesandla sakhe mani. Hayi bantu basemkela inhlanhla lena mani. Nayinhlanhla mani usenkantele namhlanje. Nalithuba buyela isandla sakho. Nasisandwa usasiyalithanda bantu basemkeli usele wena ngoba yena umelusi. Umelusi wakhathalelayo abantu bakhe. uJesu yena wathi I'm lying as long as you're not in my kingdom I will fight until I get you. Uyakufuna uJesu. Uyakufuna uJesu. Yes, this is a wake up call. Ufuna wena. Ngoba iBhayibheli liyasho nalo ukuthi umelusi wafanele izifo eziyi-99 wathi ufuna yona lodwa elahlekile. Ngoba bantu silahlekile uJesu makangekho. Asiyazi indlela uJesu makangekho. Salahlekela emabhakini. Salahlekela emakhoneni. Asizothola kanjani uhlele ekhoneni? Nawe uJesu ahlangabeza umuntu ekhoneni. Nawe uJesu ahlangabeza umuntu ephakini. Nawe uJesu ahlangabeza umuntu esigangeni. La mathaya ayikho into enhle kavela la. Nawe uJesu. Emndeni la wonke umuntu ofuna ukubheka amadrasi othanda ubumnandi. Nawe uJesu. Ngoba uJesu uyangena endaweni la abantu bathi uJesu angangeni khona. Ayikho indawo uJesu angangeni kuyo. Awukho umnyango uJesu angeke angene kuwo. Usala wena uJesu. Usala wena uJesu. For lezo inkinga lezo sinikeze yena. Lento yaklalisi inikeze yena. Lobu buhlungu obusayo bunikeze yena. Ngoba bakhona vele amasontweni bagcwele makukhala ngathi swapasi. Ushada nawe. Ukwazi ngegama. Uzazi zonke indawo. Uyakufuna sayambala amehlo kaJesu abheke emshayiveni athi ya vele ziyaduma iy'pika ziyawa vele makhona engikufunayo. Ulahlekele mpeli yena ngiyamfuna mpeli yena ngiyamfuna sikhululisa abantu ababhema okapha ngiyamfuna naye. Wathi omunye uzongifuna kanjani samashidile ndoda engishadanga. Uyakufuna na uJesu. Uyakufuna na uJesu. Athi yo when you search it we hold on. Na uyakufuna uJesu makhophela abantu. Ngoba uJesu akalendaba nenemthetho phezu kobuso bakho. Akalendaba ukuthi abantu bakubiza ngani. Ukufuna unjalo woza kuyaphuthuma nalithuba. uJesu ufuna wena. Ungasabheka umuntu osesadini ufuna wena. Ngoba sona le ndlebe esimamele ufuna wena. Ngoba it's never too late. Akekho shaya isikhathi la. Ngoba uJesu uyena umnikazi wesikhathi. So wena haya masekuphelile. Ngoba sovela umnikazi wesikhathi. Woza endaweni yokuthula. Woza endaweni yothando. Woza endaweni yabantu abaloyal. Ngoba abantu manje abasathembakali. Nayindawo kuyaphuthuma. Ngoba yena uJesu uyabuya. Uyabuya uJesu. And then you do anything whatever it takes ukuthi athole wena. Namhlanje wenziwe ukuthi ube nethuba elifana naleli ukuthi uzohlangabezana naye athole la ukhona ukuthi wena ube nobudlelwano naye. Ngoba uJesu uyakuthanda mani. uJesu uyakuthanda. Uthanda ngokubona ngani. Bathi if uyangithanda ngenzela isikhathi. Spend isikhathi nami. Beka uJesu lesikhathi uspenda nawe. Balisa ukuthi uyakuthanda. Omunye athi if uyangithanda ngisacrificele. uJesu azange sacrifice into. Wasacrifice yena. Ukhona umunye ngomsolo wasacrifice for wena. Noma sacrifice imali zabo baya complain. Noma sacrifice
izinto ngehobe zingakhona ngoba yena muhle. Masithi sibheke isibhakabhaka sithi sihle beka amandla wakhe. Lokwazi ukuthi ihlahla siveze izithelo nawe ngempilo yakhe akayenza ukuthi iveze into enhle. Lokuthi abantu sokulahlela izandla bathi ayisekho into engavela kuwe enhle. Nawe uJesu wazi ukukulungisa. Wona ebengasho, can anything come out of Nazareth? Igasi belithulile, igasi mawayenzakala, malali igasi ke. Gasi yasemndeni, malali igasi liduma ngoba izinto ezinhle. Ama-choir artists aphuma la, ama-dancers aphuma la, abomrapper baphuma la, abantwana bamabhayisikili baphuma la. Ya ngoba usathane ufikile ngoba unyama sisabona. Sakunyama yonke ilanga siseyimpi, asayazi nento enhle. Abona vele mawujwayele ukugcoka impahla ezidabukile angeke ukwazi ukwamukela ukuthi hayi esingathi uzosiphatha kanjani, uzosaba. Nawe uJesu asekelele ukusaba ukuphatha izinto ezinhle. Zakufanela ngoba omunye wasiyeka impahla wahamba esitradeni bathi ayithomilela ayifanele. Nawe uJesu ofanele wonke umuntu. Nawe uJesu unendaba ukuthi uthandaza ngakhilelanga. Unemvunulo noma unamvunulo, usonta apostoli, usonta Zayoni, usonta Nazarene, okuyathwasa uyakufuna nawe. Ngoba wonke umuntu ufuna into yakhe. Mawulahleka imali endlini uzazi ukuthi bona 10 rand yalahleka nje endlini sefuna uzuyithola ngoba yakho and uyayazi ivelu yakhona ukuthi izokusiza ngani. Nawuleveli nayo khonto ngaphansi kwempilo yakho enhle ezosiza ikhaya lakho, ezosiza nawe. Makalali ithuba nasi isikhiya sempilo. But education is the key to success. Nasi isikhiya samampela. Umavula kuvaliwe nasi isikhiya samampela. Nawe umaphilisa amampela uJesu uyaphela ukwazi ukuphilisa imizimba yethu ngoba yona le mizimba iphuma kuye, yadalwa uye, yaphefumulela uye. Wangeke imoto ye-BMW mayimoshekilise ku-VW kanjani ayiphumi khona mos, umdala khona akekho lapho mos. Ngoba misbest umuntu wayefuna into engamdalanga, into engamazi. Uzolunga kanjani lento engakwazi? Nawe uJesu, nawe uJesu, nawe uJesu. Ngoba wonke umuntu into emsebenzela efuna ukuyazi ngegama. Hayi John uphethe ikhanda nayo igrandpa. Igrandpa nayo igama. Amaphilisi nawo igama. Nawe uJesu, nawe uJesu. Wafana indikazi igama kuphela, igama elamandla. Igama elokuphila, igama elisindisayo, igama elaphayo, igama eliza lokuthula. Ngoba vele abantu abekho ekuthuleni. Nomunye igama lakho lokuthula makakanakuthula. Nomunye uthulani makakathuli. Nawe uJesu, nawe uJesu. Yalisile igama lakho ke. What is your case? Ngoba likho igama uJesu ayengakwazi ukulimela. Yebo abantwana amalokhu la lozongidifenda ngizomwina le ngane kodwa bawufake ejele. Mara uJesu uzokhipha kuyo yonke into akufakile nalabo abakufakile nalawe losifake kuyo. Ngoba vele vele sakubhayisa uJesu makangekho sosifake ey'ntweni bese makade uzoblema abantu uzazi kahle ukuthi uwosifakile. Ngoba vele awuthami abanye bakhe bakhombala ngesibhamu ukuthi ubheme. Abakhombala ngesibhamu ukuthi ulele nalo gayi. Abakhombala ngesibhamu ukuthi uyeke isikolo. Mara uJesu, uJesu okuthandayo, uyakuthanda, uyakuthanda. And izinto lezi esiyeke yena ngekho. Angeke uyeke le nto ayisuzamile. Udinga yena kuphela. And yena kuphela akakufuni lutho in return. Ngoba abantu babathi bayasiza bathi uzongiphani. Uzongiphani. Noma sebabonile ukuthi you have nothing to offer. Bafuna ukuthatha yona le nto yagcino nayo. Omunye wathi hayi ngizokupha umzimba wami. Omunye
uJesu. Location sila. Location sila.